Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphasela amazwi la homecoming ngomhla ka-8 April. Guys, ubabakazethu-ke benonina, hayi cha, abayizisisi neze indaba yokulethwa kwamalobolo abantu bakukubheka bezolobola uzethu. Uma newama ngey'nyawo uhlongwane esho kahle ukuthi soze, ubona nje wena ngaratshe kuzomele sihambe siyobatshela labantu bakakubheka ukuthi asiyifuni inkomo zabo. Uzethu wamane wanikina ikhanda wathi, kodwa mntanami, usungaze ukhethe umuntu ofana njengoSifiso ukuthi abe umyeni wakho. Wangenelela uma wakhe wathi, kodwa mntanami, umuntu ohola impesheni kahulumeni, umuntu okhangeza common poor, awusazami ngisho nasephalamende-ke mntanami, umuntu le esikhundleni esiphezulu, awusazami ngisho nale egoli-ke umuntu onemali mntanami. Lapho uzethu-ke nikini ikhanda nje ebheke phansi guys, wathi hawu kodwa zethu, waze wayiphoxa nje, waze wayiphoxa. Mina anginangane nje engingayizala ngifundise kanzima kangaka, kabese emva kwalapho iyahamba iyondla indoda. Ufuna kahle kahle wena ukondla enye indoda, he? Hayi bo guys, uzethu akaphathekanga kabuhlungu kanje, kuhlambalazwa uSifiso phela, u-future husband wakhe. Guys, akupheli-ke lapho, uhambile kuNtombo wayohlala nomngane wakho uMaNgcobo, kubonakala nje ukuthi umuncu. uMaNgcobo naye ubika usizi lakhe ngalala shwabi, akezwa lutho uzethu naye ubhizi, unotwayi lakhe aloke elinwaya ngapha nangapha. Uthe kusuka lapho wambona umngane wakho ukuthi no mani, uzethu akayena lo zethu amjwayele. Wathi hayibo mngani, kwenze njani? Wathi uyazi kodwa mngani, la izinto seyiqala ukulunga phakathi kwami noSifiso. Abazali bami bayangivimba, yazi sesidlule ebunzimeni ebuningi kangakanani sinoSifiso, sesiwe amagquma, sadlula izintaba. Hey, kunzima, sengithole ngisho isibusiso sikaMankwanyana, sengizovinjwa abazali bami. Wamane wathi nje uMaNgcobo, eyi mngani, impilo iyodwa la emhlabeni nje. Yabona nje into engakutshela yona mina ngizothi ilwela into oyifunayo, ngafani nje nami. Nangampela-ke wayithatha le nto wayifaka enhliziyweni yakhe-ke uzethu waqunga isibindi, wafuna umhlangano osheshayo nabazali bakhe. Uqale kahle-ke kule mithingi wathi, bazali bami, ngithi anginibonge la ngokuthi-ke ningikhulise, niphinde ningifundise, ngilo muntu onguwuyena nje namhlanje kungenxa yenu. Wathi yabona-ke, bengicela ukuthi-ke nivume phela ngimshade nangoSifiso, ngoba uma ukuthi anivumi, mina ngizomthatha uSifiso sihambe siye laphaya enduneni, sithole iy'busiso khona, ngoba lo mshado uzoqhubeka with or without iy'busiso zenu. Kodwa into ebuhlungu ukuthi-ke nizongibona mina ngilapha emagcekeni akokubheka, ngizobazala abazukulu benu, kodwa ngeke nikwazi ukusondela eduze kwabo, nobe nihlukaniswe ucingo phakathi kwami nabo. Guys, wabatshela kahle ukuthi-ke uzobavimba ukuthi-ke bangababona abazukulu bakhe uzethu, ngoba banqabile ukumnikeza iy'busiso. Ihlabile-ke enhlizweni-ke kama wakhe le ndaba le, wathi awu kodwa zethu ungayenza kanjani into enjalo? Wathi mangizoyenza, mekuthi aninginike isibusiso sokushada mina uSifiso, ngizoyenza. Kubonakala futhi ukuthi uzethu userious guys. Hhayi-ke abazali bakhe bake bahlala bobabili-ke bayicubungulisisa kahle le ndaba, zehla-ke izihibe kade bebophe ngazo uzethu, ngoba uzethu batshela into eyodwa ukuthi musanubukela abantu phansi, yini nibukela uSifiso phansi kanje? Wamtshela futhi uma wakho ukuthi wena ma, lokhu ngifundisa iBhayibheli, usho ukuthi awungabe umbukela phansi umakhelwane wakho. Hayi bo guys, washo uma wakho ukuthi hayi Izaga 14 verse 21 lezo. Wathi he, ngafundiswa wena, kodwa namhlanje usubukela phansi uSifiso uthi akanamali, he? Manje yindaba ongivimba mina ukuthi ngishade uSifiso uma ukuthi-ke ulandela iBhayibheli, futhi ngabe la mazwi asebenza yonke indawo. Yo guys, hayi uma wakhe kugcina emnikezile-ke iy'busiso noyise ngokunjalo, kodwa-ke kunomgomo nombandela ovutha bhe. Usho kahle babuhlongwane ukuthi lalela mntanami, mewukuthi ngizokuthatha ngikuganise leya ndoda leya angiyithembi, izokudlisa leya ndoda. Into engizoyenza, ngizoletha inyanga le ekhaya. Wathi inyanga? Wathi yebo mntanami, le nyanga le izokuqinisa, ngoba ngabe ngisilima mengase ngikuthathe ngikuyise laphaya, ngingakuhlomisile mntanami. Kumele ngiyokuhlomisa kuqala uqine, ukuze ufike laphaya ukwazi ukuthi-ke umelane ney'nto zakhona. Uzethu wacasuka, kodwa futhi uzonqaba kanjani ngoba uyawufuna lo mshado. Guys, aphela lapho-ke amazwi namhlanje. Ningakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphasela amazwi la homecoming ngomhla ka-8 April. Guys,
Ubabakazi ethuke benonina, hayi cha, abayizisisi neze indaba yokulethwa kwamalobolo abantu bakukubheka bezolobola uzethu. Umane wama ngey'nyawo uhlongwane esho kahle ukuthi soze, bona nje wena ngaratshe kuzomele sihambe siyobatshela labantu bakakubheka ukuthi asiyifuni inkomo zabo uzethu amane wanikina ikhanda.